Ngiyakuyeka umsebenzi, cela ubuye ngize kuwe mina. Ngiyakuyeka umsebenzi, ngiyakuyeka umsebenzi. Njani? Ngiyaphila njani? Yo ngagcina kudala boyephi? Nami bengihambile ngiyovakashela umkhulu wami ngisho sithi igala zivaliwe vele. Oh, khani ubuya manje. Ya ngibuye izolo ebusuku. Yeah, bengikukhumbulile nje la sekuthulile nje. Hawu okunonke. Nonhle, Nonhle uyovakasha. Oh wena wangihamba. Bayahamba bonke mina ngiyasala ngizothi ngihamba ngihambelani. Ngi-right kona la uNonhle sekayofunda isikolo kanje. Uzozala ngokuvakasha kuphela. Yo ngakugcina kudala friend. Ngisembisele epark. Noma sengapha shama out. Hayi shama out. Hayi Oh, bengithi ngiyakuxoxela-ke mina nomngani kaSiphesihle sihlanganile le. Bekezongibona bokasi izinto eziningi. Umngani kaSiphesihle. UDineo. UDineo. Ngiyamkhohlwa igama. Ngiphinde ukuthi ngimkhumbule. Asho izinto eziningi. Kodwa Le dance le ngene. Yo, I said no, I said no. Baqeda bayaqalisela phansi. Bawuqeda ukuthi basiqalisela phansi. Eyi eyi eyi, I wonder amajita azothini manje ngingayiqedanga le nto. Bheka nala sekugcwele, kodwa hhayi mfethu amajita azoku-understand-a. Awuthi ngiye kuye yabo. Hayi sikhona eyi madoda eyi, ngiza ney'ndaba ezingemnandi manje. Hhayi le mpahla ihamba. Ayi azibeke ndoda. Kanjani manje ingasebenzanga? Ngoba mina ngibonile ukuthi ngisebenze kahle ngiceda nje. Wena kanjani wasebenza? Mfethu phela ukhumbule ukuthi amakasi awafani asifani mfethu. Ngifuna ukuthi le nto ngiyishaye kahle ingajahi. And usiyasibambezela-ke manje. Hhayi izophela mfethu izophela. Iphushekile le iphushekile encane kodwa ayizophela. Ndoda sikhuluma ngemali la ndoda. Sikhuluma ngemali. Ngiyanizwa majita. Imali yonke le oyiluzile mfethu. Senze njani mfethu? Thina sisilindele imali. Ndoda. Hhayi izohlangana mhlawumbe Namhla kusasa. what if ungenzeki namhla? Hhayi izohamba namhlanje. Phela abantu balaphaya ngathi hhayi bebengekho. Hhayi asithembe ndoda Plus kuyoba njalo. bekunomngcwabo laphaya. Ngena round two ngoba vele ngiqedelele vele yabo. Hhayi no stress hawu mara ngizohamba nawo umzimba. Yazi sahlangana eThekwini. Athonde ngabe ngiyakhuluma manje, inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. Athonde ngabe ngiyakhuluma manje, inkinga. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Eish, ngifuna ukukhuluma nawe nge-something mawukuthi awuphuthume. Ayi usheshe ukhulume ukuthi isikhathi anginaso. Bengithi ngithanda ukuxolisa ngento eyenzeka ngale. Bengayona inhloso yami ukuthi igcine iphethe kanje. Oh, ku-right. Bhuti, Cha, ngithanda indlela. ufuna ngihleke? Mara Simamele, ngiyathanda ukuthi mina ngibe isitha sakho. Ngifuna ukukhuluma kahle nawe. Uyiso, Bukela mina. uyiso. Angisho ngasho ukuthi uyiso. Kanti wena ngabe wenzani? Ah, wobhuti, awukahle, awukahle, awukahle. Ungisela la uzongitshela lo doti ongitshela wona. Uwo konye ukhuluma inyongo la. Mina futhi. Wena. Uyakhohlwa ukuthi wangisukela, wangishiya. Ngiyihlalele ngingenandaba nawe. Wangithembisa uzulu nomhlaba. Likuphi lelo zulu nomhlaba wakho? Liphi? Okay, Liphi? mina ke Simangele. Liphi? Makufika ubaba ka Ayabonga empilweni yakhe mina ngenzeni? What if Ayabonga ubaba ka Ayabonga usempilweni ka Ayabonga akekho empilweni yami. Ngazelaphi mina? Oh, Ukuthi okay, sharp. uzofuna Simangele. Ayi. Emajini. Nayi le ngane ingijwayela kabi. Ithini ntwana? Hawu ndoda, ngifika lapha kuyo ngikhuluma kahle, yona iyangibhedela, ngitshela ngokuthi uyacabanga le ngane sizenza isitha sami, angazi ngitshela uNkulunkulu wami noma yini. Yabo, entweni manje. Iyanyanyisa. Aqale waba yileyo nguwe nawe. Yakhumbula ungiqhoshela Yazi la uthi. mfethu, okubuhlungu ukuthi le ngane mfethu ngisayithanda. Hayi wena. Hayi labo gelibini labo. Buka nangomunye umshaya umjolo wahlala waba nje. Buka unjani yena yedwa. I'm Sibuka nawe. Mfethu ucabanga ngiza ngomoya ophansi mfethu. Khuluma nami. Khulumela udoti. Ndoda sami. Hayi. Ngidela kufa phela mina ngidela kufa, ngidela kufa, ngidela kufa, oh mina ngidela kufa, ngidela kufa phela mina ngidela kufa, ngidela kufa, ngidela kufa, oh mina ngidela kufa. Bophelo ha bo sale monate, sale o re siya. Emazweni bathi induku enhle gawulwe ezizweni, ngazithola ngiseGhana mna funa lo thando, Tanzania funa lo thando, ngiseNigeria funa lo thando, ngazithola ngiseGhana mna funa lo thando, Tanzania funa lo thando, ngiseNigeria funa lo thando, ngazithola ngiseGhana mna funa lo thando, Tanzania funa lo thando, ngiseNigeria funa lo thando. Slim thick with a pretty nice face. Hawu mngani, kanti ukuphi? Looking like my taste. Too short, he said you were like Ngiyafika la ngikutholi. you make the thing vibrate. Besides, baby, now I can buy things. Eyi ndoda, eish mfethu, ase kunendaba ekumele kutshele yona. Yabo ngale mali ndoda esiyenza, sengivele ngayitholela nje i-room yami lapha ngiqashile mfethu. Eyi. Njengoba ukhuluma ngemali, imali lesa stock lesagcina sicedile. Hayi ndoda, asiphushekanga lesa sitolo mfana. Futhi Ah mfana, ungalilahli ithemba ndoda, ngizophusha mfethu, ngizokhuphula amasokisi vele intambama ayikashaya and kusele into encane la mfethu. Akuthi uphushe nje. Le nto yakho yokuthi manje uzoloku uthengisa usayisale futhi stock, hayi. Usale Eyi phela semuva. ndoda, ukhumbule ukuthi la ndoda angifuni ukuthi ijampe, ebheka nalo mjita lo iyeza ndoda. Awunayo. Fiso sami kwawukuthi ahlale nami, angisethisa, angishaya, ngithande njengomsa. Esani yini manje? Kusesekhona yini isitofu mntwana? Sesekhona abacedanga. Yini manje wenzani? Sele nje lengama-package awu-5 years. Mntwana uyasibhayizisa-ke manje. Angafaka isathi 2 5 nyanga. Ndoda relax, iyaphela le nto namhlanje. Angithi ngibike ngabanjwa yile nto leyo. Ngithi yazi ukuthi mina bengihle. Manje utholile indlu. Hayi ngitholile. Yona yami. Lelo room lingaphi? Hayi lingaphi, ngiyakhumbula mfethu la sisithanda ukujola khona. Oh, ngale. Ya. Oh, thole samura khona omunye umama ovela Eish, ya, sekumele ngizame ukuphusha nathi nje ukushaya inhlamba. Shayina. Zeka nami ngiyafisa ukumbona ngizothiya wena iplazi emakhaya nami ngiyafisa ukumbona noma nje ngafika ngephupho. Guys, my name is Amile and she's Spay. Her real name is Riarabete and my name is Buhlokwa. So guys, I would like to say thank you for subscribing on our channel and please keep on subscribing And liking. Yes. Ngiyabona ukuthi nijabulele kakhulu season 2. Please keep on liking guys. Please like, subscribe. Keep doing that. Yes, don't only watch guys. You must like, you must subscribe. Yabona ukuthi sesimeshile nokumesha. So you must subscribe. Yabo guys, yini sezoletha amabhala kuzoza yo like If uyathanda subscribe. uhlele emakhaya, uyasithanda nathi siyakuthanda. Mwah. Siyakuthanda.